Ngathi kophumula kancane awumthatha umfimfithi ihabishi ayikhenhle iyo leyo nyanga ngehabishi omunye umuntu uzofisa mhlawumbe ukuthi azohaya inkondlo because unokuyithola imibuzo njengaleyo ukuthi Mdunge Alex ngenze njani noma Mr Vibe ngenze njani ukuthi nami ngizohaya inkondlo hlelweni lenu indlela elula yokuthi ufike la ohlelweni uzohaya inkondlo uTsep uzoyisho Tsep kunjani ngiyaphila mfethu ake ngithi onyakeni omusha emagameni amabili amathathu elembongi nembongikazi ubuciko obuhlangene bonke Alex no Mr Vibe afternoon drive 3 to 6 njengoba nongena u3 to 6 Alex no Vibe kuphela ngiyayithanda le inamandla Ekansoleza mnana mfethu niyakhuluma 3 to 6 niyagoduka emva kwalokho sengiqedile hayi nyakeni omusha ke ngithi kubalaleli bethu happy new year nasengibuyile ufuna ukuzwa kwiMbokodo FM kulula nje na 3 to 6 njengoba kade sengishilo lalela iafternoon drive iMbokodo FM 96.8 kuthi ngo5 noma ngo5:15 ngenxa yezinto ke zibezenzeke sesithi ukubalezi kancane but uzosithola noma kanjani gijima ku Facebook page lethu uthi iMbokodo FM #asidlali noma ngiyatholakala kwinamba ethi 0845460375 cela ukuyiphinda le number le ngoba sikwebusiness 0845460375 ngiyatholakala ku WhatsApp kuleyo number leyo then nje ikanjani nje asibonga Tsep sibonge mfethu unyaka omusha uphathe kahle kakhulu baba asethemba ukuthi uzoqhubeka kanje ngiyabona ukuthi unyaka wami lo hayi ngiyabona